ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sithi nje ukubuka izibalo ezimbalwa nje noma ibonelo nje izimbalwa ezokhuluma ngama-circumcenter nama-circumradius. Sikhuluma kakhulu ngawo indingiliza zethu, kodwa sifuna ukwazi nezinye izinto ezibalekile ekuzomela sizazi uma senza izibalo zethu zendingiliza. Uyabona la, ngizoqala ngidwebe isithombe sami sokuqala. Umugqa wami oshona ezansi, bese ngiba no-perpendicular oshona le phezulu. Ngokuthi AB, ngokuthi ngithi M la ikhoneni la behlangana khona, la be-intersecta khona. Ngizobamba ngithini? Ngithi u-M. Uyabona ukuthi umugqa wethu usuka le ku-A uyogcina ku-B. Sengibuka ukuthi yini enye engase ngiyifakele phambi kokuba siqale sikhulume. Ushintshe umbala noma ngithathe ofanayo. Ngithi C, ngithi mhlawumbe uphinde kube khona okuhlanganayo la kumbala wethu, kube ngu-C. Ngithi ngwehlisa ngapha nangapha. Uyabona sesiphunyelwe i-triangle phezulu. Sengayibiza-ke la kuhlangana khona umugqa wethu lo ophakathi nendawo nalo owakha i-triangle lethu, sizobiza ngu-C njengobona sengibhalile vele. Asiqhubeke. Kuphi okunye singakufaka nje? Ekukufakeni kwethu sizama nje ukubona ukuthi sizofika phi nesibalo sethu. Sizothola ama-circumradius noma sizothola ama-circumcenter, sizomisa kanjani ekuzameni ukuthola indingiliza ephelele. Sisuka kulezi ikhala zethu zaka A no B, singakhohlwa ukuthi naku no M wethu, singakhohlwa nanokuthi futhi siphinde saxhuma sathini, sathola u-C. Salifaka kuphawu laphayana ngemigqa lemibili okukhombisa ukuthi kungaba khona omunye umugqa onjani, noma lesikhala simele ukuthi kungaba khona omunye umugqa oshona le phambili ozoba perpendicular nobani, no A beno B. Asibhalela sithi triangle ya AMC iyalingana ne-triangle ya BMC. Akunjalo? Kuyafana ngoba uyayibona ukuthi i-triangle ya AMC ibhekene neya BMC. Bayahlangana noma kuyalingana noma ihambela kumugqa wethu le enjani, eperpendicular. Ngize ngikubhalela impawu laphaya zokukhombisani o-perpendicular. Bakhona lezi bale lo AMC no BMC esikhuluma ngawo. Asike sikhulume ke manje ngokuthi uma uthi ngizokwandisa la, ngizoxhuma u-C nje ngweqisi ngiqhubekise la ngezansi, kefana nokuthi ke u-AC uyefana nobani, no BC. Akunjalo? Akulona iqiniso lelo? Umugqa le perpendicular wa AC ushona le phezulu we-triangle yakhona nalo nyukayo futhi wa AC awufani? Iyafana. A ngapha, ngizithi B, geqe bangifuna ukwakha umugqa ozongenelana no-A B wami, mhlawumbe ozobanga ukuba khona kwani intersection. Kodwa-ke uthi ngehlise ngala ngithi ngino-C, sengihlanganisa ngithi nangapha ubhekene, ngifaka uphawu lokuthi imigqa yethu iyabhekana noma iyaqhudelana, perpendicular wethu. Uyabona uma sengihlangene sengine-triangle ephelele nje kanje, athi sibone ukuthi sizosebenza kanjani ngayo i-triangle yethu. Ngino-C ngapha engizovene ngifuna ngifuna ukuhlukanisa kahle, ukudweba kahle, ncise kangconywana. Kuhlukanisa u-C wami lapha kade nendawo. Okuzongiphani manje? Kungipha ama-triangle amabili. Sengine-triangle ya AC, siyashoda nje ngegama lapha ngezansi. Sithi ngino-BA la, C. Ngihlukanise futhi ne-angle yakhona. Kuyafana, le midwebo yethu iyafana ukuthi yabona lokuthi ngudwebe ngokuthi uchithekile uyawa ngale lo munye ngathi ukuhloniphisa kancane ngawudweba nje njenge-triangle ejwayelekile eqonde phezulu. Asibone ukuthi ya njengoba sengifake u-M laphaya, kusho ukuthi soba ne-triangle ya ACM,
siphinde sibe neya BMC noma CMB. Akusho ukuthini, kodwa-ke uyabona ukuthi sesizamile ukunqamula sabanani nama-triangle amabili. Uyabona-ke ukuthi kuwo lama-triangle ethu amabili sakhiphani ukuthi iyodwa ine-right angle yakhona. Yabona nje besidwebile iy'mpawu le emakhoneni. Ngiphinde ngifake nomugqa wani u-perpendicular ukuthi ngakhona omunye uhambisana nawo lo mugqa lona ube njani, ube perpendicular. Asithi ngiyabhala la RSH wethu we-posture ukuthi ngabe kunela nokuthi yini leyo noma kunjani. Kefana ukuthi bangithi yini RSH posture yethu imele ini, imele khona ukuthini ACM uyalingana no BCM. Angishongo njalo, ukhumbuleke njengani, njenge-RS posture yethu ke leyo ukuthi u-ACM kusho ukuthi uyalingana no BCM. Ngamanye amazwi ukuthi ama-angle ethu noma lama triangle ethu esiwatholile phakathi kwi-triangle elilodwa ayalingana noma ayafana nje. Kuphinde kutholakala nokuthi u-AM uyafana nani no BM ngoba umugqa owodwa ukuthi nje uhlukanisiwe. Yabona nje bangizama ukuqhubekeza umugqa wethu ngemigqa engaqondene kakhulu noma engakhanyi kakhulu, ukukhombisa ukuthi kusho ukuthi umugqa nje owodwa sukwahlukaniswa ngaphakathi. Adlulele sibone ukuthi singenzani ngesinye isibonelo. Asibone lesiqala sethu sizikhumbuza ukuthi besikhombisa nje imiqondo efanayo ngayo lo mdwebo yombili. Uyabona ukuthi ama-triangle ethu ayalingana nanomugqa wethu oyi-base uyalingana noma kukhona okuhlukanisayo ngaphakathi nendawo. Asithi nginanye i-triangle, sengivule ngithi A, B, C. Ngino ABC wami-ke we-triangle esubhekile la enzansi. Asibone ukuthi sizodlala kanjani ngayo i-triangle yethu. Sithi nje ukudweba noma ukudlala nje senze imidwebo emnandi kakhulu. Sengizonqamula la uqala umugqa wethu. Ngizoze ngiwubiza ngoba hayi athi ngisuse. Ncese. Ngisusa nje wonke lo mdwebo wami, ngifuna nje ukudweba kabusha. Ncese. Ya ngifuna nje i-triangle yami nje isithombe esijwayeleke kakhulu, ya ibe incane futhi. Ngizothi A, B, C. Base ngithi uphawu noma ngezijani ngifake ngaphakathi kuzoba ngithi kunomugqa nje uhlaba ungene la. Uqondisa kwami ngithi kunomugqa nje ovela uhlaba ungene la, uqonde uyochitheka le noma uyovaleka noma uyobamba ka-C. Uyabona ukuthi kwenzakala nje bese ngifakile izimpawu zama-right angle ami. Sekuvisene kwaphinda kwenzakalani lokho besikuveza kumqondo kwemidwebo esiyenze eqaleni le phezulu embili. Yokwenzini sekuvene kwavumbuka yini ama-triangle amabili asuka kwini, esuka kuyo le triangle enjani eyodwa. Asiboneke uma sengifake nalomugqa ngithi siubize ngo-O nje la ihlangana khona le migqa yethu emibili sisifakile kulo mdwebo wethu. Ngithi i-intersection yakhona ngu-O nje sishona. Ngithi phinde kube khona umugqa ovena unyuke lapha phezulu uzokwehlela nala ngezansi. Ngizobiza ngani nje sekungenani bangase ngibhale lapha ngithi u-OA. OA uyalingana nobani no-OB, akunjalo? Kuyafana ingoba yini bayi-base eyodwa ehlukanisiwe nje phakathi ukuba khona komugqa omusha phakathi komdwebo wethu we-triangle. Ngakho kungawenza lo mqondo bangase ngithi u-OC, u-OA incese ngale ku-OA uyalingana nobani no-OC, akunjalo? Ngoba iba yini amahlombe akhalani le triangle. Bangase ngithi u-OC uyalingana no-OB, akunjalo? Ngoba amanye futhi amahlombe akha enye i-triangle, akunjalo? Uyabona ukuthi nalaphezulu besikade sithole izinto ezifanayo
besikade sitholile ukuthi o-AMC bethu uyalingana nobani no-BCM wethu. Asithi mhlawumbe sithi siyafaka nje umugqa omusha wethu la. Uyabona ukuthi ekuvuseni kwavuka enye noma amanye amabili ama-triangle uma ngifaka umugqa unjani omusha phakathi kumdwebo wethu. Uyabona ukuthi ekuvuseni kwaba khona into enjengaleyo. Nangala angavuka ama-triangle uma ngase siloke subhekisisa kahle umdwebo wethu sibona ukuthi yini esingandisa ngayo, yini esingayifaka. Kuvesane ubona ukuthi kwenzakalani, kuvumbuka ama-triangle amasha, base uyabona ukuthi amahlombe nemigqa iyalingana. Lapha ke sesifake khona ichashaza lethu singabiza ngokuthi lapho kuleyo ndawo uma ngase kuthiwa umdwebo wethu uyindingiliza singabiza ngani nge-circumcenter. Yabona ukuthi i-circumcenter ila kuyi-center noma kuyiphakathi nendawo khona kwendingiliza yami noma yalomdwebo esisebenza ngawo uma ukuthi siubambe njengendingiliza nanokuthi ngale mhlawumbe uyaqhubeka. Ikuphi okunye singakuqamba uma sisawubuka kanje umdwebo wethu? Ngibheka amanye amachashaza. Uyabona ukuthi yabona ukuthi bangase kuthiwe isibalo umdwebo lo wendingiliza siyawuqhubekeza siyawudwebela. Uyabona ukuthi angilenzanga iphutha bangithi iyebo bekuyi-circumcenter lapha phakathi nendawo. Sibone ne-circumference yakhona, i-circumcircle yethu ukuthi nayiyo kanye indingiliza nala kungaphumani i-circumradius njengokujwayela. Sekuyakukhanyela uma sengifaka amachashaza oqedelela indingilizi usubona izinto osujwayela ukukhuluma ngazo, ama-radius, ama-circumference, ama-center, usekwenza umqondo into ezwakala kangconywana. Uyabona into enjengaleyo? Because uyabona ukuthi sikwazi ukuphuma ne-center ne-radius yethu nokuthi ikuphi i-circle yethu. Usi wethu ncese asithi owethu ungayini i-circumscribed ngibhalele ngani nge-triangle ya ABC. Yabona ukuthi kubalula bamnandi kanjani ukukhipha lezi zinto ezibalekile phakathi kwendingiliza yakho kulezi zibalo.